IRussia isifunda saseMoscow idolobhana laseKuprov, ibandla lokuvuka kwenkosi. Kwalenga insimbi esigabeni esiphezulu seBell Tower. Ake sikhuphuke sibheke. Lona umbhoshongo omkhulu wensimbi. Nathi izitebhisi ziya phezulu. Izitebhisi zikokeke kankane. Kusobala ukuthi izitebhisi zenziwa ngesikhathi kwakhiwa umbhoshongo wensimbi. Bheka ukuthi izitini zibekwe kanjani. Izitini ezimise okwendilinga zenziwa phakathi nendawo yezitebhisi. Isitini lesi bheka ichip. Izitebhisi ezinhle kakhulu. Ithatha indawo enzane kakhulu. Safika esigabeni sesibili sombhoshongo wensimbi. Ukuze ukhalise insimbi, udinga ukuphakama nakakhulu. Kodwa azikho izitebhisi. Azikho insalela zezitebhisi zezitini. Insimbi yalenga phezulu. Kulezi zingodo zokhuni. Kodwa kanjani ukufika lapho? Izitebhisi ziphela kuleli zinga. Yebo, nansi imikhondo yokufakwa kwezitebhisi zokhuni. Lapha izitini zaphulwa kusisekelo sombhoshongo wensimbi. Futhi lapha bashaya. Ukuvikela imishayo yokhuni. Isihluko esingaka sezitini. Ake sibhekisise. Uyabona ukuthi izitini ziphukile. Udaka luhlala endaweni evundlile yesitini. Lokho akwenzeki ezindaweni ezihleliwe. Kwamanye amakhono mbhoshongo wensimbi, izingosi zemishayo yokhuni nazo zaphulwa. Bazenza kanje izitebhisi ngemuva kokwakhiwa kombhoshongo wensimbi. Okusele kugodo lokhuni. Ifakwe embobeni ephukile odongeni oluphambeni. Kwakukhona imishayo emibili lapha. Amabhodi ayebekwe phezu kwemishayo. Kodwa lezi zimbobo nemishayo kwenziwa kamuva kakhulu kuko kwakhiwa kombhoshongo wensimbi. Umdwebi wezakhiwo wayengenza izitebhisi zezitini ukuphakama ngamamitha ambalwa. Kuze kufike kulelo zinga. Kodwa izitebhisi zezitini zenziwa kuphela esigabeni sesibili sombhoshongo wensimbi. Ngoba ngaphambili besingekho isidingo sokukhuphukela phezulu bese ushaya insimbi. Kwanele ukukhuphukela ezingeni lesibili kuphela. Kazi bekuyini lapha ngaphambilini? Ngaphambi kokuthi abefundisi bavale insimbi.